sokhuluma nawe kuyitshali igama kuphaswaningi qinisekisa ukuthi like uyasubscribe simo abantu abasubscribeile sibe abantu abalike video bese ibhekile akukho okunye ungabuye ukuthole okwehlukile okungcono kunaloko ukuthola la kwezinye indawo okungcono ukuthola kule channel le so qinisekisa ukuthi like qinisekisa ukuthi subscribe qinisekisa ukuthi you become a member qinisekisa ukuthi you also take the account and upoint izivanini ezibheka la iphupho area simple kodwa inamba yami senze kuphela ukungifonela ungangi WhatsApp ungangisendela SMS wangisendela SMS ngizokublocker waloko ngiWhatsApp ngizokublocker waloko ngibuza igama ukuthi ukhuluma nobani ungayichaza ngizokublocker abo so asibongeke la ukuthi uthi uSemphiwe Khumalo 6830 uthi ke sibonge baba ngencazelo ngihleli ke ngibuza la ngephupho lamashayina it's been coming so frequent in my dreams I wonder what it means so angazi ukuthi bebuza kuphi noma bebuza la kule channel but yeah should kuba neshwa ngisangiyibone icomment efana leyo so asenze kanje amashayina abantu abaqhamuka ngaphandle kwaleli lizwe abafikile nje beza ngemikhumbi benqamla imifula nemfudlana ulwandle njalo namadamu so ngenxa ukuthi banayo ingcebo futhi bangama-hard work bangaba uphawu lwengcebo nenhlanhla bangaba uphawu lwesidalwa samanzi maybe inzuza or umunye ngathi le ndawo siphele but kakhulu singaba isitalo senzuza but asenze kanje siyenze ibelula lento number 1 uma ungenze ukuphupha amashayina kuwuphawu lohluma kungamashayina asuke nje ekwabona engathi ahlanzekile futhi akubukeke nothile ngoba lokho kungasho mhlawumbe isidalwa senzuza esicebile lesiza kuwe ngenhlanhla nesibusiso yabo number 2 singakubalula futhi ukuthi umphupha amashayina kuwuphawu nje umemanike ungayikhomba inhlala kahle noma lingakhomba ukuthi ungasuthola umvuzo omuhle nomkhulu ngomsebenzi wakho la usukuhlala khona number 3 kuyenzeka futhi umphupha amashayina kuba uphawu nje uma ekuxoxisa olungasho nje ukuthi isidalwa sakho noma izidalwa zakho zidinga ukudlulisa imlayezo ethile noma ke ziyaxhumana nawe futhi zifuna ukudlulisa umlayezo othile number 4 kuyenzeka futhi umphupha amashayina kuba uphawu lohluma exoxisa olube empeleni uma exoxisa ngodli ngoba lokho sekungasho ukuthi kumhlawumbe kumele uqaphele ngoba ungase udibane mhlawumbe nomuntu ongalungile ongasafuna mhlawumbe ukukhohlisa noma ukukulimaza yabona noma ke isidalwa sakho sesiza ngolaka number 5 kuyenzeka futhi umphupha la amashayina kuba uphawu lohluma uxoxisa kuwena osuke umxoxisa lo mshayina lokho ngasho mhlawumbe kungakhomba ukuthi wena kufanele ulindele ukuxhumana noma ukuvakashelwa umngane wakho wakudala yabona ovela kude okanye singathi number 6 kuyenzeka futhi uma uphupha amashayina kuwuphawu lohle uma lo mshayina loyo umxoxisa ngoba lokhu ngaphinde kusho ukuxhumana phakathi kwakho nezidalo zakho ngenzeka umuntu okade ephahla recently mhlawumbe umuntu ophahlayo so it shows that connection ekhona ne-communication ekhona phakathi kwakho nalezi zidalo yabona number 7 kuyenzeka futhi umphupha la umuntu oyishayina noma umshayina kuba uphawu lohle nje uma mbona ehlele nethezekile lokho ngasho ukuthi isidalo sakho sihle sihlambulukile futhi mhlawumbe ngaphinde ekhomba impilo engcono nenjabulo ezofika nokwaneliseka kuwena number 8 asethina uma uphupha futhi umuntu oyishayina noma umshayina noma amashayina lokho uphawu lohle ma indela ke labantu abafana namanani abafana labantu abayizini abahlala abayekela yonke into befocus kuNkulunkulu wabo befocus lokho bakholwa kona so into singayisho la ukuthi ke lokho kuwuphawu lohluma umbona ngathi uyindela lokho kusho ukuthi wembethe mhlawumbe isidalwa sikamoya futhi uzosinikela uzozidela wena ufocus kuso nomgxile kuso kungaphinde kukhombe nenhlakanipho nokugxila kakhulu kuloko okholelwa kukona number 9 asesidina ke masiva lokuthi uphupha futhi kuwuphawu lohluma lo umuntu oyishayine kusiza lokho kungayisho inhlanhla ongasho ifumane nesihe noma kuzokwazi ukufeza ifiso sakho ngosizo lomunye umuntu noma ke ngesidalwa sakho sizongenelela sikulekelele lapho olekeleleka khona yabona kusho ukuthi intervention from isidalo noma from abanye abantu number 10 asisethi uma uphupha amashayina ewusizo futhi longabe kusho ukuthi isidalo sakho sihle futhi sikukhathalele kakhulu number 11 uma futhi umshayina noma amashayina uphawu bekuma ekushaya ekuthethisa lokho kungasho ukugadla ngezilwane noma ngasho ukubhena nolaka lesidalo noma lezidalo ezikwembe Kuleka kuyo Jesu